Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Please kindly subscribe mangaba subscribe ke ulike video, ushare video, ubuke nama ads. Yena ndlela esihamba ngayo bafethu kuze channel ikhule. Please remember to always like each and every video. That does help a lot. So, let us just talk about ingane zesithembu yet again ngoba kudodaba engifuna ukukhuluma ngalo I so usine going to uMakhumalo Mseleku umamncane wakhe to apologize when it comes to whatever she has said about uMakhumalo. So I think I like that part. I like that part, the fact that Usine is growing bafethu. I saw people saying she was forced. Mhlambe khona umuntu othi hayi sine hamba uxolisa angazi mhlambe nobody did. Ugelo yewabona ukuthi hayi kodwa uMakhe ngimphazamisile kwazi bani bafowethu simbona nje laphana eya kaMakhumalo uxolisa. Remember when she went to that particular podcast wafika wakhuluma ngokuthi akabathandi sisi uMangwabe noMakhumalo intontoni wakhuluma into eziningi uMangwabe noMakhumalo kuleya podcast la azakhuluma khona ukuthi uMangwabe uyancishana uMangwabe wakhulumela irole wafika kaMangwabe anti wamnikeza irole ntontoni nje include uMakhe kuyo yonke le yankulumo bafethu. So and siyazi ukuthi bengazwani nodadewabo recently sibone behleli phansi noMpilo bekhuluma bexoxisana beyoxolisana futhi when it comes to their differences. So kukhona usine nje akulungisayo lapha nalapha, you know what I mean. So lungisile udaba lwakhe noMpilo sikhulumile kwenye ivideo if you did watch it. Usine noMpilo behleli together ke bexolisana ngaze ngathi I feel like apology one side bekumele uMpilo naye asho ukuthi ayisisi nami ke la ngiye ngakuphazamisa khona ke nami ngiyacela ukuthi ungixolele, but I hate usine engathi uyena oxolisa kakhulu. So from uMpilo I guess then she went to umamncane wakuMakaMpilo uMakhumalo nakhona wayoxolisa. Siyabona on the recent episode efika lapha kaMakhumalo nje ezoxolisa esho ukuthi hayi ngithi angizoxolisa ngeza zonke izinto engazisho ngawe, you know, amesuke wangenzela ukuthile ubuntu bakhe and all she mentions all that ukuthi kwakungamele ngifike lapha ngikhulume ngawe kabi. So ngicela ukuthi ungixolele, which is something. Yabona uxolo nje for me nje the fact that they sat together noMakhumalo baxolisa it's a lot for me nje. Uzamile ugirl, she did well, forced or not. I think wenze kahle ukuthi aye kumamncane wakhe ayokhulumisana axolise uMakhumalo. You know Makhumalo guys, akuyena umuntu lwana ongathi mhlawumbe ubamba amagqubu or something. I knew vele ukuthi umefika kaMakhe into ziyohamba kahle. Gcina nje lapha nesim advice ukuthi siyakho umuntu okusondayo, you know what I mean, isithando kwawena ungasithanda kwawena so ukuthi nathi nje siyakuthanda sikaze nje sikuzonde futhi, you know what I mean. So kubalekile ukuthi nawe uzithande nje, but the fact that she went and apologized for me nje, you know what I mean, I feel like she did well. So siyabona kusine kuMakhumalo guys eyoxolisa, which is something huge for me. I love her for that and ngibona ngathi uyakhula. Let's hope akaxolise bese phinde buye futhi enjani eyokwenza the very same mistake ezophinde baxabanise. Eyilungisile noMpilo wabuye wayilungisa nomamncane wakuMakhumalo. I feel like that's good for me on my side. I feel like big up Sne, uyakhula ntombo. Let's hope ke manje indlela sizobheka kaMangwabe ngoba phela she still has uMangwabe to apologize to. I saw people on the comments asking ukuthi lubuxolo kuMangwabe, sifuna uxolisana kuMangwabe bese sizoba right after that. Siyabona uxolisile kuMakhumalo, what about uMangwabe? Because ngathi noMangwabe ngathi la ishisa khona, you know what I mean. So mhlambe on the following episodes sizombona exosa kuMangwabe asazi, because this time it was just uMakhumalo. Remember last time kwakuMpilo, this time uhlale phansi noMakhumalo. Maybe next time uzohlala phansi noMangwabe angazi bafowethu, but I'm just saying I'm happy for the decision that she took ukuthi azama ukwenza uxolo kulabo abantu angazwani nabo ekhaya, you know what I mean. Pick up Sne, siyakhula ntombi. And on another story again, sibone hleli phansi ke nomfowabo uMpumelelo bayaxoxisana nje. uMpumelelo ekhuluma naye ngokuthi udaba lukababa you know kunezinto sineyazo zisho ngobaba wakhe sometimes, you know. uMpumelelo yasho ukuthi hayi phela sisi ungabi isizathu futhi ukuthi baba gcina yongena esibhedlela because ubiza ubaba ngamagama athile, you know what I mean. Ebese yasho ukuthi no, she doesn't know ukuthi wayengene yini. It was that particular moment naye wavele washo because ubaba wakhe naye nokuthi nokuthi, you know, aba nezizathu zakhe, but the fact that ubehleli nobhuti wakhe nje bexoxisana ngempilo, you know what I mean. So I kunodaba ke lapha noMpumelelo sikakhuluma ngalo lokho lwakhulunywa before mayelana ukuthi usine ubezolotsholwa
and ukuthi kwahamba njani ke ngelobolo bayithintile lapha nomfowabo uMpumelelo. Uyabuza uMpumelelo ukuthi ngazwa kuthiwa wena uyalotsholwa kwahamba njani. That's why ke uSne does explain ukuthi okay wayezolotshola indaba yelobolo yayikhona wayikhona ubhuti ozomlobola, and the fact that wayezolobola kaShibe and not lapha kaMseleko. Mpumelelo is even surprised. How? So ilobolo laliya kaShibe and not ngapha. Okay, but kwamina was like okay. Usine kahle kahle so ukhulele kagogo kaShibe so kaMseleko I do not know man. So nje makukhona indoda efuna ukuthatha uSne ibhekana nabakaShibe not abakaMseleko. Okay, I understand, but yeah, she explains that wahamba wayogroova uthe mayisemgrooveni kwaba khona ke wamshutha lapho egroova nje nabanye umuntu wamshutha and then leya video ya trenda. So my video liyani trendile ke, which means ya trenda yaze yafika kubani ubhuti phela obe interested bezolobola. Ubhuti wathi angazi mhlambe kuleyo video kwakukhona abanye bafana angazi uthi umuntu wantrendisa ngaleya video. Umfana wavele wathi hayi akasayingeni. Shuthi umfana wavele wajika nje noma mhlambe wajikisa ukuthi uyagroova noma mhlambe kulowo groove there was a particular guy around uSne kwazi bani kodwa uthi kumayitshela uMpumelelo uthi wajika umuntu wathi akasayingeni indaba yokulobolana. Yo poor Sne, remember baba ke mayikhuluma ngendaba ukuthi ngezwe kuthiwa uzolotshola into I was like really, but now that uyayichaza ngoba lapha ngesikhathi nomamkhulu nobaba wakhe wakwada nje uSne waphakama wahamba akasafunanga ukuthi uyayichaza nomamkhulu esebuza ukuthi hayibo umfana awangafuna ukuchaza uSne, but at least uthi ukuhlala phansi noMpumelelo bekhuluma uMpumelelo nguyena umuntu akwazi ukuthi nje abe open kuyena. So she was open wachaza ukuthi umfana wajikisa ngoba phela kwakune video eyayitrend yasemgrooveni and then indaba zaphela kanjalo. uSne manje akazange salotshola nkosi yami ngendaba zokugroova. Kodwa wayeyogroova nabo bani wayekuphi umkhwenyana into ezikanjalo okukaSne khona ngokwezandla bakithi kubo ngokwenyawo mhlambe kube kwahamba kudala ayingeke bafethe. Poor Sne, but anyways that was the conversation noMpumelelo indaba kababa wabo, you know ukuthi okay don't be the reason ubaba azophinda buyele esibhedlela ngezenzo zakho mhlambe nangezinkulumo ozishoyo umlomo wakho and all that. Nokuthi nje sizwe nalo daba ke lokuthi wayezolotshola kwahamba njani ngendaba yelobolo. You know what I mean? So yeah, I mean that is things that I wanted to talk about when it comes to izindaba zesithembu. Okay, we saw uMpumelelo nabakhongi bake kuningi lapha bafethu mhlambe on another video ngoba hayi kathi uMpumelelo uyolobola kuphi kaBiyela noma kaKale. Who's gonna the first wife? Umakale noma uMabiyela kuningi ngoMpumelelo bafethu uthi zizophuma kabili metshela nabo bhuti uthi zizophuma kabili inkomo ziya kaBiyela ziya kaKale. Ubani umamkhulu kahle kahle I can see ukuthi he's trying to make uMabiyela wife number 1. Ngiyayibona yonke leyo ukuthi uMabiyela nguyena uMpumelelo azomlobola kuqala. Ngizwile nenkulumo zakhe nje uzolobola uMabiyela poor Tirelo. But anyways yeah man mhlambe on another video there's just a whole lot when it comes to izingane zesithembu. Thank you so much ukuthi uyibukelena ulike ke mntaka ba ungaka subscribe please do so ufake ne notification bell yakho on so that you do not miss any of our uploads when it comes to this channel. Umkhosi nokuphilile. Thank you very much. Asihlangane ku video ezayo. Bye.